Carry go to the prophet. Usale ngale la phansi. Bring the child to the prophet now. Amandla awahlala phe kwakho. Power upon you. Yonke moya. All the evil Yonke spirit. moya. All the spirits. Ubanola. Who's here? Phansi. Let us sleep flat. Mama. Mother. Oz. Come to the prophet. Come, oza kumprofeti. Come to the prophet. Come on, Mother. Pop. Hold the mic now. Come. He may have Mama, an anger. sawubona. Mother, how are you? Uhlalaphi? Where do you live? Le ngane yakhe iphethwe The yimimoya. child is suffering from the evil spirit. Ngibona I can snake, see inyoka. a serpent. Suffering from engekho right. spirit, evil spirits. Mama, umhambisile Mother, kubantu. did you consult the people? Umhambisile kubantu. Did you consult? Bahluleka. They failed. Awuthi kuncede. Let us help you now. Asikuncede. Let us help you. Amandla Power. anyakaze lento. Let it shake now. Anyakaze Let lento. it shake right now. Anyakaze lento. Let it shake. Nathoka inyakaze. It's shaking. Nathoka. It's shaking. Nathi inyoka inyakaze. Shaking now. A That is snake. it. A snake. Serpent. Inyoka. Moya wanyoka. Serpent. Spirit of Moya serpent. wanyoka. Spirit of serpent. Hayi, moya wanyoka. Spirit of serpent. Mama, uzophuma la ephilile uyangizwa. She will be delivered by you. Go to Don't her. try. That is Nathi spirit inyoka. of serpent. Nathi inyoka. Serpent. Nathi inyoka. Serpent. Nathi inyoka. Yasha. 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 The spirit of devil. Spirit of The Satan. devil is a liar. The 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 devil is a liar. Moya kaSathane. Spirit of devil. Uyasha. Happening. Uyasha. Happening. Namhlanje Today. ufika kumprofeti To the prophet. wase-Afrika. Of the Africa. Uyaphiliswa. Deliver. Ufuna la What do bebuphofu you want? bekene. What do you want? Wenzani la wena What nyoka? are you doing? Wenzani? What is your mission? Wenza kulangani? What is your mission within the child here? Wenzani? What is your... Khuluma. What, please speak now. What is your mission? Mama usuka naye kuphi? Where to come from, lady? Sabasenkandla. Enkandla ulethe yena. Enkandla, you brought a child. Akasafundi kahle. Not learning properly. Mayesesikoleni unokuvele baswele bahayize kwesinye isikhathi mhlawumbe aquleke mhlawumbe boma-3 Iyasha. Okay, buyisa intambo yami lapha. Stripped of the prophet. Buyisa intambo yami ngiqede Stripped of the ngayo. prophet. Let me accomplish. Let me accomplish the mission. Ayifuna now. ukukhuluma ngizayikhipha I kabuhlungu. will cast it out in a painful way. Ngeke uyenze lento You ungayithonyiwe. cannot perform this No, if you are not sent, even if you lie. Faka na intambo. Put on So the shamanje. Baba Put on thetha the nqaniye lapha. band, mother. Ngifuna Hold umthathe it. I want to esephilile. grab her. She will be delivered. Iyasha. Bend it. Nathi intambo ingene. Was stripped. Na intambo ingene. Iyasha. Was bent. Ayisho lento. Let it bend. Ayisho Let lento. it bend. Ithi kancane imvule. Mothi. Up. Mothi. Iyasha. Let it sleep. Iyasha. Let it Yishade. bend. Yishade. Get bend. Yishade. You must bend. Nantsoko. Iyasha. Bending. Iyasha. Bending. Iyasha. Bending. Phumat. Get out. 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 Niyasha. Nathi phuma. Bend. Nayi phuma enyaweni. Iyaphuma. Iyaphuma. From the Iyaphuma. feet, going out, Iyaphuma. going out, Iyaphuma. feet, Iyaphuma. going out, Iyaphuma. feet. Iyasha. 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 Nathi phuma. Going Nathi out, phuma. going out. Nathi phuma. Depart. Nathi phuma. Going out. Iyaphuma. Departing. Ngiyeke le namhlanje Leave lomntwana. her alone. Leave the child Nginiphindisela. alone. I send you back. Nginiphindisela. I send you back. Nginiphindisela. I send you back. Nginiphindisela. Send you back. Mama, Mother, awusinawo. I can see. Awusingibona inyanga. I see a traditional healer. Ngibona inyanga. A traditional healer. Mama, yini ikhombe? What is it called? Indawo yangasekhaya. Thank you. Ngiyabonga. Ngaphaphatha na. Ngaphaphatha na. Prophesy. Uma ngibeka isandla ngibona kubhalwa khombe. It is written, you come. After that, Emva kwalawo. mama uma ngisuka njengamanje ngiyathathwa njengamanje. Big grab now and Angisekho njengamanje. more available. Mama ngibona isibhedlela, sikhona isibhedlela. Is there any hospital there? Khombe yebo. Thank you. Ngiyabonga. After ngibona imisi. I can see. Oh, yawusinawo. Ngiyabonga. Angishona ngasanyangeni Go egangani. where the native doctor is. Ngihamba ngiyenyangeni manje. Angeke ngibize igama layo. Not mention the name. Ngoba ngisazoya Because enkandla. I'm about to go Hey! to Nkandla. Ngikhipha igama lengane. I can't take the name out. Ngiyalikhipha kule The nyanga. name of the child out of Ngithumela the inkemba. man. Send Hey! it out.
ngiyangena endumbeni I enter where a shrine ngiyangena is. endumbeni I enter the ngiyangena shrine. endumbeni I enter the ngiyangena shrine. hey Penetrate the hey shrine. that's all that's all That is it. That is it. nakho igama lakhe ngilikhipile nangu enyakazo She's hey hey I'm fighting Ngiyalwa, ngiyalwa. I'm fighting ngiyalwa hey There's an evil spirit. Someone is stopping the prophet. Someone is stopping the prophet. hey Prophet right now. hey What is your name? Yandiswa Dlomo. yandiswa Yandiswa. No. yandiswa Yandiswa, huh? uphelisiwe You namhlanje are delivered today. yandiswa Yandiswa, come to stand the up prophet. stand up bheka Uma. ukuphi la khona buka abantu kuphi You look at the people. ithi baba umprofeti Say, Father Prophet. ithi baba umprofeti Father Prophet. strong kakhulu lenyanga This one is very strong. ay strong kakhulu lenyanga akazi ngizolala kanjani I'm namhlanje on sleep today. akazi ngizolala kanjani I don't know how I'm on sleep today. ngempela nami ithi ngikubhasele My child, let me ithi give you ngikuqinise ngoba angahle something, ayibuyise let me lento empower it. May Lokhu bounce umgade back. ngemuva. Come support her behind, support her behind. nangamandla There's ngiyakuqinisa power. I'm empower you. I'm fortifying Umgade you. ngemuva. Be careful behind her. I'm fortifying you. Be careful behind Umgade her. ngemuva. Be careful behind Umgade, her. baba. Be careful behind her. thank you Yaba, come to the prophet. uphelisiwe You are delivered. Come in front. baba umpopho What am I? uhlala lapho nasisi What you stay, lady? Hlala eMalvern. malivele Emalva. lo uhlushwa yini What is disturbing her? Uyaquleka maye esesikoleni mayiqede lapho mayivuka uyakhala kodwa uyahleka. ngizomphelisa I shall namhlanje get her delivered today. I'll heal you Zokwelapha. kahle ke ngizwe ukuthi ubani Let me hear who is this? moya khuluma ukuthi ubani Speak now. Who are you? sisi how many years Minyaka emingaphi? Una 12.
Not sure. kahle ake sizwe ukuthi Let ubani us lona hear who's speaking within her. ubani lona la ubani wena Who are you? ufunani kulomzimba What do you want within her body? ufunani What do you want? khuluma Speak now. moya wokunqoba Spirit of victory ongembethe that has engulfed the prophets. hlala phezulu kwalomntwana Stay upon the child. makuyizinto zabantu If there's something done by the people, back to the sender phinde la ivela khona. back to the sender Let them go back where they come from. back to the Let sender them bounce back. back to the Let them sender bounce back. back to the sender ehlela phe kwakho Send it ithunywa to zakini messengers of your naso ke yes amandla wehlela phe kwakho power. uyakhululwa You are relieved. naso You're getting relieved. uyakhululwa uyakhululwa Relieved. naso amandla The power. uyakhululwa Relieved. ay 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 hey uyakhululwa today Namhlanje. you are free you are free we are free that's all iyanyasa iyanyasa Shaking. iyanyasa Shaking. iyanyasa Shaking. natsa nyawe There's feet. natsa nyawe On the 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 feet. iyaphuma nyawo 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 ubani igama lakhe What is her name? Temaswati. eh Temaswati. Temaswati come Demasati is a good prophet. uza kimi Come to the uphilisiwe prophet. namhlanje We stand are up ima delivered. nyawo We are healed. Sukuma. Be Ima nyawo upon bheka the- be bheka upon the- emehlweni Look at the prophet's bheka eye. emehlweni Prophet's eye now. Look. bheka emehlweni come Look at the prophet's eyes. Come. Do you want her healed? khona umuntu ongasekho osefikile kimi A deceased person has come to the prophet. Amen. khona umuntu ongasekho osefikile Come to the prophet. othi kumele ukuthi ngisindise lo mntwana ngiqala ukumsebenza namhlanje but I must initiate treatment to into this one. engididayo Heal namama her today. What is confusing me, lady? ngibona ingubo emhlophe yakwashembe I see the uhlangana white noshembe garment of the Nazareth. What business do you have? Sabatha khona. eh Uyasabatha khona. ubani Umntwana. yena Her. but khona umuntu someone. ohamba nani ongasekho With you, a angithi deceased angithi person. mama Mother, wena uhlala kuphi where do you stay? Ngihlala la eGoli ngoba ngifuna amatoho yena ngimlanda ekhaya ngoba ngifuna ukumlapha kuningi ngihamba. Ugcine nini la? When was the last time you came here? Ngagcina baba usahlala usasebenza ngapha ngendle. okay mama Mother, mina angikwazi I don't know you. angikwazi mina I don't know. but ngibona umuntu ongasekho I say deceased person. othi kumele ngisize le He says I ngane must help the child. bese ngibona ingubo emhlophe The white yakwashembe garment is revealed of the usonta Nazareth. kwashembe This way she's washing. angithi utshelwa yimina lokho I'm telling you. Yes. kunento onamama bafuna ukuyenza ngalomntwana They want to do bafuna against- ukumthwebula lo mntwana They want to bewitch and her. one day Kolunye lo usuku. mntwana lo This one, ubana uzanga naye la if he did not come here with her, ubuzovuka kwesisikhathi Wake up. ningamazi ukuthi ushonephi ngoba ngimbona ephuma I ebaleka see ehamba running Hlale away. simjaha. Eh? Baleka emfuleni hlale simjaha. yes Yeah, ngihlala nimjaha ngoba ngisho nje running behind her, running away. manje kufuna ukuthi ngivimbe lento I should stop it now. manje ke mina ngiyamprofeta I'm just ngoba prophesying. khona idlozi lakhe Her ancestors elila here leli present. mntanami
child of mine. Ebusuku yini enzakalayo mawulele? What is happening in your dream? Ebusuku mangilele ngizwa ngathi khona into ehamba enyaweni zami. Yeah. Ngizwa ngathi kunenyoka nje izongena ngaphansi Inyoka, yeah. kwendlu It's a serpent. ngasiyangithatha ithi asihambe. Mangabe sesihamba mase sifike ngasemfuleni kube khona umuntu oqhamukayo athi mntanami baleka akusiko lokho okucabangayo baleka ngathi futhi ngiyabaleka ngibuyele ekhaya. Uyeke lo ofika kimi It's the lo. same person who's coming to the prophet. Njoba nje ngithi khona umuntu ongasekho Some wakini deceased person othi of the kumele faith. yilo okusindisayo. who's Makumele ukuthi rescuing lona you, othi baleka akusikho lo. run away, Uye son, othi son. ngikusize. She's the one Umuntu wakini who said I must onjani help. ongasekho Is a emhlabeni. deceased person Ithonga of your family. Is an ancestor elokhu elivikayo. that is protecting you. Nike nimxoshe lo mntwana. Simjaha, ever chase her? noma ebuya esikolweni ungaphuma ebhasini ngabo ngakavulwa nomnyango aphuma abaleka jawe nazingane zesikole abheke edamini. Okay, ngizaqala ukumfaka insebenzo yami. Uthi Initiate ngisize baba. my ministry. Ngisize So baba, hold me. Says Fine. the prophet. ngisize Help me, mfowethu. prophet. Ngicela ungiphilisele Ngicela Please ungiphilisele deliver umntwana. my child. Ntanami angibheke emehlweni. Look at the prophet child. Look at the Zalapha. prophet child. Chama uzalapha. He's a good prophet. Phakamisa izandla. Hands up your hands. Bheka mina. Look at the prophet. Umusa, Mercy. umusa wenkosi. Mercy of God. Mawukuvikele namhlanje. Let it protect her today. Ngithumela umlilo I'm sending a fire. emehlweni yakho bheka mina. Your eyes confront the prophet. Ngithumela umlilo I'm sending a fire emehlweni wakho. to your eyes. Ngilwa nemimoya I'm fighting against evil spirit elwa nawe. that are fighting against you. Njengamanje, Right now. njengamanje, Right now. njengamanje. Right now. Mabakuyeke. Let them leave you alone. Mabakuyeke. Let them leave you Moya alone. yemthwebulo. Spirit of bewitchment. Moya yemthwebulo. Spirit of bewitchment. Moya yemthwebulo. Spirit of bewitchment. Moya yemthwebulo. Spirit of black Moya magic. yemthwebulo. Spirit of bewitchment. Moya yemthwebulo. Spirit of bewitchment. Moya yemthwebulo. Spirit of Nansoke, bewitchment. nansoke, nansoke, There is a nansoke. Moya yemthwebulo. spirit of bewitchment. Yemthwebulo. Spirit of bewitchment. Moya yemthwebulo. Spirit of bewitchment. Nansoke Spirit of njengamanje. sorcery. Okay, ngizoza ukuthi yini lapha intoni. What is happening? Ngoba sometimes kuyenzeka izinto zihambe nani Things idlozi. are going together with the ancestors. Bese kubakhona- bese kubakhona inyoka. Amandla engwaphiwe Power vested to the prophet. mawahlukanisa. Let them differentiate. Makusale ithonga. Let the ancestor remain. Moya wenyoka. Spirit of serpent. Moya wenyoka. Spirit of serpent. Ubani la? Who's here? Ubani la? Who are you? Ubani? Who are you? Eh? Yimini umamba kayihosha. Ubani? Umamba kayihosha khumalo. Ubani? Umamba kayihosha. Nifunane lapha kulo mntwana? What do you want? Nifuna enzeni? What do you want her to do? Uhlaselwe yimoya emibi. Hey, lo mntwana bayambanga lo mntwana. Abangasibe abangadlanga amandla nabangakumalo. Lo mntwana unesunywa lo mntwana Unesithunzi. Mason. besingakaveli isunywa. Ubani wena omvikelayo? Who's protecting her? Ubani? Umamba kayihosha. Umamba kayihosha. Hey. Owakabani isibongo? What is the surname? Wakakhumani. Babe mas. Kumalos. Ngizwa ngoba bethu umkhulu wakhe. Yezwa ke angithi ngishilo ngathi At kukhona all. umuntu ongasekho. A deceased Mina person. njoba ngilapha nje As I'm here. khona izinto eningayibona Things ezibonwa that are yimina invisible mprofeti. to you, that Khona are umuntu visible to the ongasekho prophet. emhlabeni A ovikela deceased lo person is mntwana. protecting the Ene child there. gift. Isphiwo. Khona izinto engithi mangila Things. wena When I'm ongibona here, ngihlezi phansi you see the ongeke prophet usibone sitting down, wena. they are invisible to you. Manje lo mntwana The unanesiphiwo child wena now mama. is gifted. Khona igift but There is igift yakhe isphiwo. kukhona imoya elwa Our negift yakhe. spirit are fighting against it. Nanso ke njengamanje There is it now. baba onamandla Powerful God. ingelosi The angel yami of ayimround the prophet. Let it fight. ayimround ngimround Let it ngamandla encircle her now with power. ngimround ngamandla Surrounding buyisa her with ikhandlela power. eliyela Stick buyisa candle. ikhandlela spirit eliyela lapha Ilikanda phuthuma quickly. yellow candles Ilikanda, stick yellow candle. candle nazo ke
Baba You're a onamandla powerful God. ngikhanyisela isithunywa I sakhe switch on a message. ngithi asikhanye I say, namhlanje let it get. asikhanye Let namhlanje there be isithunywa light sakhe on her messenger. Asikhanye namhlanje isithunywa sakhe. Messenger, let there be light. Yeah. ngiyakukhanyisela namhlanje I switch on the light for you. Umprofeti today. uyakuvulela. The prophet is releasing Zonke everything, iy'thunywa zakho. all the messages. osha imoya I send away evil spirits. akukhanyi Let namhlanje there be light ebusuku today at night. Asikhanye, asikhanye. Let it get better. khuluma ke khokho Now, ngiyakukhanyisela speak now. I'm turning. Ngiyakuvulela. I'm switching on. I'm releasing you. ya yes khuluma uthini Speak now. What are you saying? ayihambi imoya Let the evil spirit run out. akusala isithunywa Only the messenger must remain. nithini ke What are you nalikhansela saying? ngiyanikhansela It's the candle now. I'm burning it for you. nithini What are you saying? Kodwa nje sicelayo. ya Lo mntwana bekunebhayi esasimkhombise lona. Ebhayibhelini melisunywa ngoba sithi siyamfikela. Khona le bhayi esasimnike lona balithatha bakubo kadlanga amandla. Hayi! Lo mntwana kuzowenza babe nenkinga lo mntwana. Emoya inzima baba. Konini Sama, mangithi ngiphakathi ngihlanganisile nale moya kuphumeki. Hello mntwana ulana kuphumeki baba. Kepha ngicelela libhayi. Ngingamfikela lo mntwana. nangu umprofeti phambi kwakho There's a ke gogo prophet in the presence, mkhanyiseleni lo grandmother. mntwana mkhanyiseleni Switch on the light now. Switch on the light now. maningamgqilazi Do mkhanyiseleni not suppress asebenze her. Let her work now. makasebenze ngokukamoya Spirit. mkhanyiseleni ke gogo mkhanyiseleni Switch on the light for Mfuleleni. the grandmother. Hey lo mntwana Open for her now. cabango yabantu. Kepha ubethule sonke lesi sikhathi engasho. Obesaba ukuthi masothe bakuba imoya emibi. Yabi khona nayo. Kepha nathi sikhona bakubo kakhulu. Hey. nifuna umprofeti anenzeleni What do you want the prophet to do for you? nifuna umprofeti anenzeleni What do you want the prophet to do for you? Cela umprofeti ukuthi etshelele ngani ukuthi sicela leli bhayi. Khokho mntanami ngiyazi kubuhlungu. Kepha nathi sihleli kanzima lapha sikhona. Thina sasebenza ngekudala. Manje sabona inhliziyo yengane kumele ukuthi sipho sihambisele komunye umuntu osemhlabeni ukuba makasebenze. Hey. yezwa ke mama Can you hear, mother? asimvule Let us release Siyakuvula. her. Releasing her. Siyakuvula, bheka We are umpopho. releasing her. ngiyakuvula Releasing ngiyakuvula her. We are releasing her. ngiyakuvula I'm releasing her. ngiyakuvula ngiyakuvula I'm releasing her. ngiyakuvula I'm releasing her. ngiyakuvula Releasing her. ngiyakuvula ngiyakuvula phakama Rise up. phakama Rise up now. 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 Rise up now. Rise up now. Rise up. Rise up. Rise up now. Rise up now. Rise up now. Rise up. Rise up. Rise up. ngiyakuvula ngiyakuvula makaprofeti makabona mbani makaprofeti makamhlaseli makaprofeti makaphilisa abantu To deliver people. Hey, sakubona ukhanya. nazonke Sakubona ukhanya Where is it? baba. Hey, kepha sicelele lebhayi ekuku. Hey. mama Mother, mama kukhona khona ingubo azoyiboniswa esimoyeni eyibhayine the garment, and then Shown uzolithenga spirit, lelo bhayi not fabric. angazi ukuthi noma uzolibeka ngoba usasemncane still young. but ngizolokhu ngikhuleka but engathi ungake ufike naye mangama-sunday Bring her. Guess what? sunday ngibabhisi ngezinto The prophet is enjengalezi very njengakule busy. sunday Matters concern like yeah this. but umtholele ingubo ngoba Can khona buy the ingubo fabric. abayifunayo She want the fabric. angazi ukuthi yilo ithonga elizosho ukuthi Whether kwayo it's but ngifuna ukuthi ancestor, which afunde one is it? I want her to okwamanje learn. ngizomkhulekisa ukuthi lento ingamenzi Train ukuthi her. imthathe out Let it not get her to but bank the ngizawuqala school. ukumsebenza I shall minister to her. akaligezi namhlanje ikhanda yeso Mustn't bother her today. nanka amandla There's power ngikunika wona I empower. la ikhanda upon your scar, ekhanda lakho upon your head. nanka amandla There's power. aqaqeke Release. leli khandlela ke mama uzawuhamba nalo yeso Take it away.
athandaze ngalo You must pray with it. ambize uNkulunkulu Call God. okaShembe ambize Of uShembe the Nazarite, the Lord Shembe Yeah. must be summoned. inkosasana yami Yeah. lena Nazo. yakwashembe ibibhabhadiswa shena benginaye Okay, thank you. Ma'am, Yabo. leli khandlela uzolithatha Candle carried away. afike akhule mayethandaza Pray, akhule ngalo what she's endlini praying, bese umtholela khona ibhayi azokutshela It's a lona fabric, she's going to tell you. abantu which one is bakube it. yibona abazofika baveze Ancestor will umbala come walo and reveal it to and them then as lo their bhalelo offspring. mhlambe uzohamba hamba fabric, lapha ahlala khona Whatever akhuleke she's alendlale praying must be phansi laid down, ya phansi lapha athandaza must be khona laid down, endlini whatever she's akhuleke praying. akhansele ikhandlela bend a stick, and mama ubuye naye lo mntwana come back with her lady. ubuye lapha ngesandini Song. ya ngo 10 ube usukhona Oral Eshum AM. inkosi nibusise Bye-bye. baba How are you? Siyaphila kona unjani? asikhona nathi usukaphi All okay. Suka Eastern Cape kudolophu Where do you come from? oh uhlala khona You are Hlala residing eRustenburg there. ukusebenza. oh yini oyibongayo What is the Tata prophet? kulonyaka uphelileyo ndandisiya elifini around March. Manifika ekhaya kwakunezikhova kunentaka enkulu bizwa likhozi eyayizula lapha ekhaya. That manibukela uhlelo lakho ndim nomama. Kwafika ukuthi masithenge ikhombo. Sathenga ikhombo nge 1.7 eyayinelitshe phakathi lokulwa izitha. Saligqiba emagcakeni sathicela ubusuku bonke. Ngalobusuku nandisenza ngayo leyo nto leyo yalikhona esikhova. Kodwa zange siphinde sisibone kusula ngoku. Into sasimane siyibona lukhozi kuphela mali lingahlala lapha ekhaya tu. Dayibona yaba i-testimony kum loo nto leyo. sahamba isikhova shayihlobe They all run away. Give a round of Aphosise applause. uNkulunkulu. God bless you. yebo sabona baba Hello, how are you, Ninjani? Father? usukaphi Where ekhaya do you come from? Ngisukenkandla ubonga ini What is it that I thank kuningi the nje prophet ngizobonga for? kubaba umprofethi ngibonga kwakhe ekhaya ngiqeda ukwakha kuleli viki edlule ngithenga imoto konke kwaphumela kikisa Hello. ekhaya nakho ke sikufunayo This is what we want here. uthi wakhile He ekhaya constructed the Two. house there. Where's he?